Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizokhuluma ngesihloko izimfihlo zokuphupha izinkomo. Uyazibuza-ke ukuthi ingabe kusho ukuthini ukuphupha inkomo? Lapha sizoqoqa izimfihlo nezincazelo zaleli phupho elivamile ezimpilweni zabantu abaningi. Kungabe inkomo esengwayo, inemibele noma incelisa ithole? Lokhu kuphupha kuzwakalisa izimpawu zenala, ukukhula noma ukuthola umvuzo. Thola okuningi ngalokhu njengoba sibheka izimfihlo zamaphupho nezincazelo zawo ezijulile. Ake sibheke-ke kulamaphupho alandelayo. Elokuqala, ukuphupha ubona inkomo inemibele. Lokhu kuphupha kungasho izimpawu zenala, ukukhiqiza noma ukuzala. Inkomo enemibele ihlotshaniswa nokuphila, ukunotha kanye nezithelo zomsebenzi. Kungaba wuphawu lokukhula kwezinto empilweni yakho ukuthi kungenzeka kube nokuchuma noma ukwanda kokuhlobene nomsebenzi, umndeni noma okuhlobene nezinto zomhlaba. Elesibili, ukuphupha ubona kusengwa inkomo. Lapha iphupho lingaba nomqondo wokuthola umvuzo wakho. Ukusengwa kwenkomo kuyinkomba yokuvuna lokhu okutshalile noma ukuthola inzuzo zomsebenzi onzima owenzile. Ingakhombisa ukuthi isikhathi sokuvuna noma ukuvuzwa sesisondele. Kungaba ngokwezimali, ezomsebenzi noma empilweni yomuntu siqu. Elesithathu, ukuphupha inkomo incelisa ithole. Lokhu kuphupha kungaba wuphawu lokukhula, ukunakekelwa noma ukunikeza usizo kwabanye. Inkomo encelisa ithole ihlotshaniswa nomqondo wokukhula nokukhulisa into entsha, njengomndeni noma iphrojekthi empilweni yakho. Kungabonisa isidingo sokukhathalela abantu obathandayo noma izinto eziqakathekile kuwe nokuthi kuyisikhathi sokukhula nokuqinisa izisekelo zezinto ezibalulekile empilweni yakho. Ngamafuphi, lamaphupho amathathu ahlotshaniswa kakhulu nenala, ukukhula kanye nokuthola umvuzo ngomzamo, kodwa incazelo yangempela ingahluka kuya ngesimo somuntu kanye nezinto ezithinta impilo yakhe ngaleso sikhathi. Uma uthanda le video futhi ufuna ukufunda kabanzi ngezimfihlo zamaphupho nezincazelo zawo, sisacela usubscribe ukuze ungaphuthelwa ngamaphupho amasha kanye nezincazelo zawo ezintsha. Siyabonga, nisale kahle.